Sinibingelele sinamukele babukeli bensika yeSizwe TV1 nani balandeli bohlelo Siyathokoza emakhosini. Igama lami nguNkosi Sibongo ke ngokwamngadi. Namhlanje ngize ke nesimemezelo noma ngithi nje ngize nje nema message amathathu engize nawo kunina ke namhlanje njengoba siyinsa yeSizwe TV1 nazi ukuthi sisebenza kakhulu nodokotela abahlukahlukene abakwazi ke ukuthi benze futhi izinto ezahlukahlukene. Namhlanje ngizoxwayisa ngiphinde futhi ngiveze umsebenzi omusha ofike nenseso ye-TV1 noma ke ofike nodokotela abasebenza ngaphansi kohlelo Siyathokoza emakhosini. Namhlanje ke ngithi ke anginilethele ke nayo inkampani ke yamashobane security. Inkampani ke enkulu kakhulu ke lena eyenza kakhulu izinto ezahlukahlukene when it comes to security. Ke bayafaka ama-camera, bayenza i-CCTV, bayifaka i-electric fence, bayenza ke futhi ke i-24 hour surveillance. Le nkampani ke uzoyithola ke kuzona inombolo lezi ezibhalwe khona la escreenini ne-email yakhona uyayibona futhi la escreenini. Igama lenkampani imashobane security. Your safety is our priority. Mbukeli wenseso ye-TV1 mawufisa ke nawe ke ukuthi kufaka ama-camera noma ke ufake ke i-fence noma ke ukwazi nje ukuba nomuntu ke ohleze eqaphile isimo ekhaya njengoba wazi ukuthi ke izinga lobugebengu eNingizimu Afrika liphezulu kakhulu. Mbukeli wenseso ye-TV1 uhlelo ke Siyathokoza emakhosini njengoba nihlezi nazi ukuthi ke lihambisana nodokotela abahlukahlukene abanilethela izinto futhi ke ezehlukahlukene la kwi-TV. Namhlanje ngizoninikeza nayi ikhombo ekhandelwe wena mbukeli wensika yeSizwe TV1. Le khombo ihamba nophondo, ihamba nesiwasho, kube umuthi wokugquma noma ke impande yokugquma, mase ke ihamba ke nebhodlela lokudonsa. Le khombo izokusiza la. Kunabantu abahlukahlukene abakhalayo kuthina siyintatheli. Bakhala ngokuthi mebe inyangeni inyanga azibenzeli imisebenzi abasuke beyilindele noma imisebenzi abayizele. Abanye bakhala ngokuthi mebeyosebenza eindaweni ezithize. Abanye kuwe kwenze ukuthi ngesinye isikhathi umuntu meyenyangeni ethi ngathi ngahlola kuqala. Kunodokotela esibavezile abenza imisebenzi ezimangaliso zokwenza imali. Abantu bangithinte kakhulu ngalabo dokotela bebuza ukuthi Nkosi laba bantu basebenza ngokweqobo na noma basebenza ngempela na? Leyo mbuzo ngibaphendulile abantu. Kodwa la engifuna ukuya khona izinto engiye ngabatshela zona ilezi. Ngithe kubona mawufisa ukuya kudokotela, lokho kusebenza kuona wonke udokotela okhona. Mawufisa uya kudokotela, sihlezi sikusho ukuthi wena zilungise kuqali before uye kudokotela. It's either uyahlola ukuthi le ndlela oyithathayo izokuhambela kahle na, noma uba nezinto oyisebenzisayo for isikhathi esithize until uyobhekana nodokotela ukuze mawufika udokotela ufika uqinile, ugezile futhi umzimba wakho uclean noma ke wena kuclean ukuze mekwenza insebenzo udokotela ifike ihlale iyenze lento efanele iyenze. So le khombo le mbukelo wenseso TV1 ilethelwe wena othi ngisacabanga kudokotela othize. Ngisacabanga ukwenza into ethize kanje njengoba uyolanda imali lapha kudokotela. Into yokuvika uyayidinga. Le khombo eyokuvika nokudonsa. Mesithi iyavika iyadonsa, sisho ukuthi le khombo izokuvikela eyitheni iphinde futhi idonse inhlanhla noma ke imali kuwena. Umuntu othi anginaso isitha, lo muntu unephutha. Abantu abasoze basithanda sonke bonke asiyona imali. So wena mawungosibona isitha empilweni yakho ungathi awunaso. Ukuvika akusho ukuthi fanele uqale ube nesitha noma uqale ube nenkinga before uvike. Vika ngisho ungokobunalutho ngoba awazi ukuthi ugadlwa ngakuphi noma ugadlwa ngobani. Wena othi usakudokotela othi ufisa ukuyolanda into yokuphila noma uyolanda imali noma uyolanda into yenhlanhla. Nakho engeke ngikubuke noma engeke ngikusho kubantu ukuthi odokotela abafani. Kunabantu abanenhlanhla ekubona eyakhelwe kubo. Labo bantu labo umuya kudokotela, udokotela mozofica udokotela ogangayo uyakwazi ukuyithatha leyo nhlanhla ekuwe ekunikeza into yokuphila uhambe uyophila. Wena uzibona uphila kahle kanti inhlanhla yakade yasala le emuva. So ukuvikela lezo zinto ezicishe ezifana nalezo kuyafuneka ukuthi umuntu aqine before eyenyangeni noma aqine yena uqobo lakhe.
mekuthi uthanda ukwenza izinto lezi zesiZulu. Le nsebenzo le noma le khombo le ikhandiwe ngodokotela abaphansi kwensika yeSilo TV1 noma abasebenzisana nohlelo Siyathokoza Emakhosini. Ngeke ngibabale ngamagama ngokuhlukana kwabo ukuthi lokhu kuphuma kubani, lokhu kuphuma kubani, lokhu kuphuma kubani. Kodwa engizokusho kuwe yilokhu. Lezi zinto noma lolu phondo, ibhodlela, isiwasho, imbiza le ilokhuyana lo muthi wokugquma. Lezi zinto lezi zithathwe kodokotela ngokuhlukana kwabo abawo best kuleli ndima lezi esiyithathile sayihlanganisa sakha le khombo le esithi sikulethela wena mbukeli ekhaya. So insika yeSilo TV1 iyenzela lokhu ukuthi uma uya kudokotela kunabantu abahamba bekodokotela behamba bodwa. Siyazi ukuthi odokotela bagangi bonke, kodwa futhi siyakugada ukuthi uhlezi uqinile ukuthi mawufika kudokotela kunezinto ezokutshela nje nami ungamuzwa kahle ukuthi ayi angizwa ke lensebenzo ezokwenziwa la. Izinto lezi ezisuke zifakwe kuwena noma into osuyigaxe kuwe ikutshele wena ukuthi ayingeke man angizwa kahle la. Ekugcineni ngisho kodokotela kunezinto efanele zimthuse zimthinte kuye mawufika unalento esizokunikeza yona noma ozoyithatha uyoyifaka kuwe. Uthi mawufika kudokotela nodokotela naye ebe nokuthuka ukuthi cha lensizwa iyayazi into eyizelela. Baningi abantu bedlala odokotela bethi befika beyosetshenzwa kusala inhlanhla zabo noma kusala into ezabo kubona ngoba ngesikhathi wenza insebenzo udokotela une access yezinsila nezinto ezehlukahlukene kuwe angayithatha zisale kuyena uhambe ekhaya into akuthathe kunikeza yona ufike uphile futhi. Kodwa ingakho ngesinye isikhathi mawulahle into ophiwe udokotela yokuthi uphile zihambe zonke izinto owawunazo ngesimo sokuthi inhlanhla wena usenayo yasala emumva le kudokotela ngesikhathi ekwenzela lo nsebenzo. Angisho ukuthi odokotela esibashuthayo benza lokho, angisho futhi odokotela abahlukahlukene abangaphandle benza lokho, kodwa engikushoyo ukuthi kuyasiza ukuthi uhlezi ugadile uqinile njengombukeli noma njengomuntu uphila nje ekhaya ube nayo into yokuvika egcekeni nakuwe futhi ube nayo into yokuvika ngoba angeke uthi ngoba mina nginaso isitha mase uthi wena uyohlezi ungenaso isitha awusazi. Mekwenziwa izinto ekhaya baningi abantu bengaba semndenini kungaba omakhelwane ngoba abantu aseceleni lensebenzo noma le khombe sokunika yona izokusiza ekutheni uhlezi wazi ukuthi wena unento ekuwe ekuvikelayo noma ke ekugadile. Ngizoyichaza lento ngokuhlukana kwazo kodwa kwivideo elandelayo bese sikulethele nje zona ngokuhlukana sithi nakho lokhu nalokhu nalokhu. Le khombo iyatholakala kusukela namhlanje. Iyatholakala inombolo ozoyithinta uma ufuna ukwenza i-order lakho akuyona yadokotela akuyona futhi eyami. Inamba esishiye la escreenini akuhlangani nensika yeSilo TV1 ayihlangani futhi nohlelo Siyathokoza Emakhosini. Mawuthinta le nombolo ungayithinteli ukuthi ufuna ukucomplaina ngenyanga ethize siyishuthayo noma ufuna ukubuza ucela iadvice ngenyanga ethize noma mhlambe kukhona ufuna ukukhuluma nami uqobo lami. Le nombolo akuyona eyalokho njoba sasho usesahekwa inombolo zethu isathathiwe noma asayisebenzisa kwamanje, kodwa le yokuthi uode lensebenzo noma le khombo yokuvika nokudonsa. Le khombo ngizokuchazela noma izothola umuntu ozomthola efonini naso sikhathi uyokunikeza imiyalelo yawo ukuthi isebenza kanjani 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 kanjani. Okunye le khombo awuyilandi endumbeni, awusuki la ukhona uze endumbeni uzoyilanda ngoba njoba ngithe yenziwe ngodokotela abahlukahlukene angeke sikhambise bonke labo dokotela uhamba uthola information ngalento eyodwa neyodwa neyodwa. Le khombo ihlanganisiwe uzothinta umuntu oyomthinta lo yomthola kule nombolo uyokunikeza imiyalelo yokuthi yini nani ozoyenza ngalensebenzo. Iyathunyelwa ke lensebenzo siyayikhoriya kuphela awuyilandi endumbeni or siyahlangana la kuhlangana khona ukwazi ukufike uyithathe. Sithe kukhona uphondo kukhona ibhodlela kukhona into khona yokugquma mase kuba khona isiwasho sokugeza. Le khombo iyonke uzofona kule nombolo noma uzo WhatsApp. The reason why sithi izophinda futhi WhatsApp le number ngoba sizoyidinga i-information yakho nezithombe sikukhombisa ukuthi siyayideliver impahla yakho ke manje uyifike kuwena ngisho ukuthi ukuphi eNingizimu Afrika as long as une access ya PEP unamatekisi akho asuka la eThekwini eza ngalapho siyakwazi ukuphathisela noma sikufayele ka PEP. Lensebenzo esikutshela ngayo namhlanje ikhombo le eyokuvika nokudonsa. Uma ngempela uthi wena uyafisa ukwazi more ngalensebenzo si WhatsApp noma ufonele le number esishiye escreenini. Ikona nje kuphela okufanele ukwenze lokho. Besithi namhlanje asizoyi-introduce le khombo sisazoyifaka kakhulu sesingena ke kuyona ke manje sesixoxa ngayo
ujulile-ke manje ngokuthi yini nani nani ezoyenziwa yilezi zinto ozoyithatha. Kodwa mawuthi uyafuna ukwazi noma uyayifuna le khombo yokuvika, sithinte kulezi inombolo esiyishiye escreenini. Bukela uNtsesi TV1 njengoba wazi ukuthi sizowashiya ama-comment evuliwe kule video. Nayo enye indaba yama-comment, ngiyazi sinabantu abaningi abakhala kakhulu ngama-comment kwamanye ama-video odokotela. Le ndaba yama-comment iqala la. Ngizoyisho ngoba khona okwangibuza ngathi ngizomphendula. Insikazi TV1 meya kudokotela isuke ibiziwe ngudokotela, isuke iyosebenzela udokotela. Masifika simshutha udokotela unemithetho yakhe, udokotela afike ayisho ukuthini ukuthi ngale video ngifuna iphume ngosuku oluthize, mayiphuma nikhiphe kanje nikhiphe kanje nikhiphe kanje. So ngibonile ukuthi abantu bayakhala kakhulu ngalama video avala ama-comment. Ngase ngibuza umkhulu oyedwa ngathi mkhulu, futhi ngibabuzile almost bonke ukuthi why nithi akuvala ama-comment ngoba abantu bayacomplaina. Wathi udokotela noma bathi odokotela isizathu sokuvala ama-comment ukuthi kunabanye odokotela abenza lezi insebenza abazenzayo. Umuntu mesebona indlela umuntu enza ngayo, mase ethenga umuntu ukuthi cha hambe uyosho lapho ukuthi hayibo mina lento yakuyenzeka kumina kwadliwa imali yami. Thothi udokotela akaze yenze leyo nto. The fact ukuthi kunomuntu obese kholwa noma umuntu obese ethe uyeza kudokotela mase naye vele phela amandla ethi cha lento kusho ukuthi ayikho ngoba nabo abantu bethi, kanti labo bantu bathengiwe noma bayasetshenziswa ukuthi ke becelele phansi igama lalo dokotela loyo. So that's why ubone ngathi odokotela abaningi abasathandi ukuvula ama-comment kuma video abo, ingoba bayazi ukuthi ekugcineni kunabantu abangena ngoba bethi bazoshaya yena udokotela noma umunye ethi ushaya omunye nje udokotela, kodwa manje ecomment kwivideo yalo owenza ngempela umsebenzi eqhamuka ethi uDr bani mina lento wayenza kumina yangasebenza, ayisebenzi lento, ayenzi lutho. Abantu asebethembile no abayifunayo lensebenzo mase bayaqala behoxisa inyawo. So that's why ubone ngathi odokotela bayacela ukuthi ngesinye isikhathi ama-video abo evalwe ama-comment, ngesinye isikhathi evulwe ngoba kuneyinsebenzo eyisusa umono noma eyisusa umsindo kwabantu abahlukahlukene ngesimo sokuthi abantu abasayenzi into ngokweqiniso noma odokotela abasalenzi iqiniso kwabanye odokotela. So ingakho ke mbukelo Insesi TV1 ukuthi siwavale ama-comment sisuke siceliwe. Njengoba usukuma nesikhathi siwe siwavule sibuye siwavale, sisuke siceliwe ukwavala ama-comment ama-video. Izathu kube izona lezi engisanda ukuzisho, kodwa kulesi yawavula ngesimo sokuthi sifuna ukuzwa abantu abathi bayayifuna lensebenzo, sibantu sibanikeze futhi ke ne-information ethe ukuthi xaxa mayelana nayo lensebenzo sithi ke siyayiletha namhlanje. Lensebenzo izohlala la kuyoze kushaye uJanuwari. NgoJanuwari yaphela. January nje lensebenzo sobe sesingese nayo le khombo la kuNtsesi TV1. Ube sekukhona ke ikhombo entsha yokuqala unyaka ezokhambiselana nezinto zokuqala ukufuna imisebenzi soqala nje ka next year ka ngoJanuary. So le siyenzela ukuthi abantu njengoba siya kuDisemba abavika abantu, ingozi ka Disemba ziningi. Abantu abavike, abantu abakodokotela abofuna izinto zokuphila befike beqinile, abantu abathi banezitha beqine nemali futhi isondele. Le ifuna umuntu onebhizinisi, ifuna umuntu ohleli phansi ongenzi lutho ngoba ukuvika kudinga uzube nento ukuze ukwazi ukuvikela abantu abayizitha kuwe ngoba bagadla ngisho ungenalutho. Le eyamuntu othi mina ngisazohamba insebenzo enzima nabantu abathize noma ngisazohamba odokotela abathize njengoba ngizobhonasa. Uqina uyakudinga, uqina mawukuthi umuntu osazohamba indlela zemali noma zokuyofuna imali. Naloko ukuthi nje abantu ngisho ekhaya egcekeni kuzofika omakhelwane, kuzofika abantu abahlukahlukene, sisazodla ukudla koKhisimusi, sisazovakashelwa ivashe isuke emakhaya. Ngiyazi umndeni awuyikhetheli, ziyohlezi khona izitha kwakhona emndenini phakathi. So siyakucela mbukeli weNtsesi TV1 ithathe le khombo, ugaxe lokwentanyeni uhlezi kukuwena, uyenze lokho kushiwo udokotela noma ukuyoshiwo lo muntu omthola kule number le ebhalwe la escreenini. Ukwenze nje ngoba kushiwo, ukwenze exactly ukuze lensebenzo ikusebenzele. Uzoqhuma for 7 days ugeze ngalesi siwasho uyonikezwa sona siyoze siphele egobhozini lesesikuona, kodwa uphondo liyohlala kuwe kuyoze kube leyo ndaba. So sikutshele thina noma ubutshelwe inyanga noma ubutshelwe leyo namba nomuntu omthole enambini ukuthi cha sesa upgrade ake manje siyalibuyisa lelo phondo, siyalilungisa, silenza lokhu nalokhu nalokhu kuze uwazi ukuthi into yakho iyohlezi
iphakeme kuyoze kube ileyo ndawo. Mbukeli wensikazi TV1 bengikulethela nje lezi memezelo ezimbalwa ukuthi-ke nawe mbukeli ungasali emuva kule khombo. Thinta le nombolo ebhalwe screen njengamanje ukwazi ukuthola-ke le khombo yakho yokudonsa nokuvika. Kodwa-ke uma ufuna ukubuza imibuzo noma ufuna ukuba nento ofuna ukuzisho, bhala kule nombolo noma-ke ufona kule nombolo. Le namba akuyona eyokubuka yokubiza odokotela, yokucela udokotela noma yokubuza ngenamba noma ukubuza ngani ngani. Le namba eyoku-order kuphela noma yokubuza ngalo msebenzi esiwufakile. Mbukeli wensikazi TV1 until ividiyo elandelayo, siyabonga kakhulu.